Cishe sekuyohlangana iminyaka engamashumi 20 siqale ukuzwa nge-Artificial Intelligence Technology, i-AI. Ukuqondanisa nje kahle mina ngingathi sekuneminyaka eyishumi ngiqale ukuzwa kahle nge-Artificial Intelligence Technology. Nokunakisisa uma kukhulunywa ngayo ukuthi iza naluphi uguquko noshintsho ey'mpilweni zethu ngokwahlukahlukana kwazo. Sikubingelele sikwamukele kule nkundla namhlanje. Kuyintokozo enkulu ukuba nawe. Namhlanje sizokhuluma nge-Artificial Intelligence nanokuthi kungani kubalulekile ukuthi uyazi kulo nyaka ka-2024. I-AI uhlobo lwe-technology oluncikiswe ekusebenzeni nasekuhlakanipheni komqondo womuntu. Luyahlelwa ngendlela ithize yakhona ebese lufakwa emshinini kakhulukazi okungamakhompyutha. Bese kuthi leyo mshini icabangisa okomuntu noma yenzise okomuntu. Kuyindlela yokwenza amakhompyutha namarobot alawulwa amakhompyutha ukuthi acabangise aphinde enzise ahlakaniphise okomuntu ukwenza izinto ezahlukahlukene. Abantu abaqamba lokhu kuhlakanipha bakwenza ngokuthi behlaziye ukuthi umqondo womuntu ucabanga kanjani noma usebenza kanjani. Ebese beyakopisha lokho befundise amakhompyutha namarobot. Ebese bakha ama-software esiwabiza nge-AI. Iy'bonelo nje ey'khona njengamanje phambi kwethu noma esisebenzisa mihla namalanga. Singabala i-technology yakwa-Apple, uSiri, le okwazi ukukhuluma nayo ikwenzele izinto ey'thize efonini noma kwikhompyutha. Kuzoba yakwa-Amazon, u-Alexa. Kuphinde kuzoba ama-robots esesiwabona kakhulu kuma-social media platforms afana no-Facebook, no-WhatsApp, i-Meta AI. Kuzoba ama-robot kuma-apps asemabhenki. Sesiney'moto ezikwazi ukuzishayela zona njengamanje. Zonke lezi iy'bonelo ze-artificial intelligence. Kuney'nhlobo-ke ezine esingayithinta njengamanje ze-artificial intelligence noma singeke sigxile ekuchazeni ngazo kodwa nje ukuthi halamuzi ngazo. Eyokuqala ibiza nge-purely reactive. Indlela ehlelwa ngayo ukuthi ikwazi ukuphendula ngendlela ethize encike ey'ntweni ezaziyo noma esike yazibona ngaphambilini. Iy'bonelo esingayibala kungaba u-autocorrect emafonini, kube i-payment system, kuzoba nama-maps and navigation technologies. Elandelayo ibizwa nge-limited memory. Lolu hlobo lukwazi ukuqoqa idatha esike yasetshenziswa ukwakha umgodla walo wolwazi olulisebenzisayo uma kuwukuthi luthatha iy'nqumo noma luphendula okusuke kubuziwe kuyona ngaleso sikhathi. Nokho-ke ukukhumbula kwayo kufishane kuhambe nakho kube nesiphetho, kodwa-ke iyakwazi ukufunda ukuqhubeka kwesikhathi. Ikwazi nje ukusebenza njengomqondo womuntu ngoba nomqondo womuntu angithi
ukwazi ukugcina ulwazi oluthize bese kuthi ukuhamba kwesikhathi njengoba usukuthola ulwazi uyafunda futhi nayo ke le nhlobo ye-AI iyakwazi ukufunda ukuhamba kwesikhathi njengoba isikhathi sisuke sihamba nje iyakwazi nakuqoqa ulwazi esuke ilithola la kwi-internet ikhande umgodlagodla wayo wolwazi. Iy'bonelo esingayibala iy'moto ezikwazi ukuzishayela zona kuzoba i-Chat GPT no-Gemini lolu hlobo olubizwa nge-generative AI ezinye zey'bonelo ze-limited memory AI ebese kuzoba ezimbili zokugcina ezibizwa nge-theory of the mind enye ibizwa nge-self-aware AI. Lezi inhlobo-ke zikwazi ukuqonda imizwa nemicabango yabantu nanokuthi zikwazi ukusebenzisana nabantu nje jikelele. Imishini-ke enalolu hlobo lwe-technology lusengaphansi kocwaningo iningi layo alukaphumeli kahle emphakathini. Singasho nje sithi iyona AI esibheke kuyona eminyakeni ezayo. Kukhona-ke ama-movie akhona nje kwimakethe akhombisa lolu hlobo lwe-artificial intelligence ambalwa nje ngingawabala i-Upgrade, kube i-Uncanny ne-Transcendence namanye maningi nje akhombisa ukusebenzisana kwama-robot nemishini eyahlukahlukene nabantu. Ilona kusasa le-artificial intelligence sibheke kulona i-theory of the mind ne-self-aware AI. Kuney'nhlaka-ke ze-AI ezibaluleke kakhulu okubalulekile ukuthi uzazi okuyi-machine learning, ukufunda kwemishini ne-deep learning. I-machine learning igxile ekwakheni ama-algorithms nama-models okuyiwona enza ukuthi ikhompyutha ikwazi ukufunda kwi-data ebese ikwazi ukwenza nokuthatha izinqumo. Ebese kuthi i-deep learning sekuwuhlobo lwe-machine learning okuyiyona eqeqesha i-AI. Kuningi-ke esikuzwayo nge-AI okuhle nokubi. Singakubheka nje nala ububi nobuhle be-AI. Ubuhle bayo singabala nje ukuthi iyakwazi ukunciphisa amaphutha enziwa abantu. Kuphinde kuzoba ukuthi i-AI isebenza imini nobusuku, ayikhathali, ayiguli, ihlezi nje isebenza. Uma nje sibuka imisebenzi le ophindaphinda into eyodwa uma uwumuntu kugcina sekukubhora ukwenza into ephindaphinda into eyodwa. I-AI ayinqeni ukwenza into eyodwa unyaka wonke, kuya ngokuthi wena ufuna iyenze isikhathi esingakanani leyo nto. Iyakwazi ukuphindaphinda umsebenzi owodwa kodwa futhi ikukhiphele imiphumela emihle efanayo. Iyashesha uma uyiqhathanisa nomuntu. Ububi bayo kuyabiza ukuyiqala. Uma nje sithi unebhizinisi elincane noma usomabhizinisi osathuthuka, kuyabiza ukusebenzisa i-AI. Kuphinde kuzoba ukuthi-ke ayikakwazi ukwenza njengomuntu, ayihlakaniphile ukudlula umuntu, nayo ihamba igcine la igcina khona. Ayikakwazi ukusebenza idlule umuntu. Nalobo bubi-ke obukhulu esingeke sibalekele ukuthi
miningi imisebenzi eqedekayo ephelela abantu esikwazi ukwenziwa i-AI technology. Kubi lokho kubani? Ukuthembela kuyona kakhulu kuyawulimaza umqondo. So abantu abazothembela kakhulu kuyona bazoncishela ukuhlakanipha ngoba sebezosebenzisa ukuhlakanipha kwamakhompyutha. Akukuhle-ke lokho. Njengoba bengishilo ukuthi yonke into inobubi nobuhle bayo, wena njengomuntu ozosebenzisa i-AI kumele uthathe ubuhle uzame ukugwema ububi bayo empilweni yakho. Ukusetshenziswa kwe-artificial intelligence isetshenziswa laphaya kwi-natural language processing, ukukhiqiza kwezilimi lezi ezikhulunywa abantu. I-technology efana nayo uSiri kuma-Apple products no-Alexa. Leyo technology isebenzisa ulimi lolukhulunywa abantu. Kuzoba isekuhlaziyeni iy'thombe nemibukiso. Isetshenziswa kakhulu leyo ukuhlaziya iy'thombe nemibukiso. Iy'bonelo nje singabala i-VAR technology le esetshenziswa laphaya kakhulu kwezemidlalo, ukuhlaziya osekwenzekile ukuze onompempe bekwazi ukuthatha iy'nqumo eziyizona. Nalapha ey'bhedlela kakhulu ukuhlaziya iy'thombe zama-X-rays kanje. Kube i-robotics and automation. Sekunohlobo lwamarobhothi ahlukahlukene asetshenziswayo ey'ndaweni ezahlukahlukene njengasey'bhedlela, kube kwezokuthutha, kube kwezocwaningo nakwezokukhiqiza emafemini ahlukahlukene, kube amarobhothi asetshenziswa kwezempi namanye. Kube asebenza laphaya kuma-recommendation systems. Lolu hlobo lusetshenziswa laphaya kwi-e-commerce space nakuma-streaming platforms o-Netflix. Lukwazi ukuhlaziya ukuthi abantu bathandani ebese luncoma ukuthi yini okumele beyithole. Kanjengokuthi nje uma ungena kwa-Takealot basuke sebekwazi ukuthi umuntu othanda ini. So kunezinto asebezokuncoma ukuthi uzithenge ngokuthi sebekuhlaziyile ukuthi unhloboni yomuntu, unhloboni yomthengi. Kuzoba semkhakheni wezezimali namabhenki. Iyasebenza kakhulu futhi lapho i-AI ukuvikela ubugebengu obenziwa nge-internet. Iphinde izohlaziya uhlobo lwabantu abangabathengi noma abangabasebenzisi. Bakuthiwa nje ufuna isikweletu kanje, sekune-technology ekwazi ukuhlaziya ukuthi uhlobo luni lomuntu, uzokwazi yini ukukhokha, kufanele yini ukuthi uthole isikweletu, uma kumele usithole kumele uthole esingakanani. Zonke lezo zinto ezikanjalo. Kuzoba kwezempilo, iyasebenza kakhulu futhi i-AI ukuhlola nokuhlaziya izifo ezahlukahlukene, nokuhlaziya iy'thombe ezingabe ziqhamuka kwi-X-ray. Ziningi iy'ndlela nje esetshenziswa ngayo kwezempilo, ukuhlonza izifo ezahlukahlukene nokulandelela ukuthi abantu bawasebenzisa kanjani amaphilisi nemithi abanikezwa yona.
kube imidlalo edlalwa emafonini nakumakhompyutha. AI iyasebenza kakhulu futhi lapho. Kuzoba ama-smart homes nezinto ey'setshenziswa emakhaya, ama-appliances. Kuzoba umkhakha we-cyber security, ukuvikela abantu online noma kwi-inthanethi. Iyasebenza kakhulu futhi i-AI lapho ukuqhamuka ney'ndlela ezivikela abantu kwi-inthanethi ebugebengwini abangakwenza okuhlukahlukene. Thinta ukubaqola iy'mali nokuntshontsha ulwazi lwabo nokuntshontsha imininingwane yabo okungasetshenziswa ubugebengu okungabe kukhona online noma offline. Akasibheke-ke naka amathuluzi esingathi iwona aphezulu eqhulwini ngokusetshenziswa kulo nyaka. Ngaphezu kwalawa ayishumi, ake sibuke nanka amanye amahlanu esingawasebenzisa ukwenza imali sisebenzisa i-artificial intelligence. Sesiphetha, kubaluleke kakhulu ukuthi sizifundise ngalolu hlobo lwe-technology ngoba uma ubheka kahle isikhathi esizayo sizobe silawulwa yiyona. Manje uma ukuthi ngempela awuqondi ukuthi kwenzakalani njengamanje, kuningi osekuzokudida eminyakeni asithi nje eyishumi ezayo. Kuyisihloko lesi esibalulekile ekumele sizikhathaze ngaso, senza futhi isiqiniseko sokuthi siyayivala iy'khala ey'khona la ey'nganeni zethu, ngoba uma ubheka imfundo esetshenziswayo njengamanje kusukela nje emabangeni aphansi kuze kuyoshaya kwaphezulu. Uhlelo lwemfundo lwala ezwenikazi lwase-Afrika nakuleli izwe lethu akakagxili. Khona la esiqale khona, kodwa ziningi kakhulu iy'khala ey'salayo futhi uma ubuka isivinini ehamba ngaso i-artificial intelligence kuningi kakhulu okuzosishiya. Manje lokhu singakuthatha sikubeke ezandleni zethu ukuthi asiyifundise nge-AI ebese sifundisa nabantwana bethu ukuze bekwazi ukuthi bengasaleli emuva. Asibonge ukuthi uhlale nathi kuze kube lesi sikhathi. Sizobonana embukisweni olandelayo.